Sinibingelele-ke babukeli emakhaya, sinibingelela ngaphansi kohlelo lethu Umgwazelo. Babukeli emakhaya, namhlanje-ke sila futhi eMaritzburg. Namhlanje-ke sibhalelwe ubaba uLinda waseMpendle ngokuzalwa. Uthe ucela simsize mayelana nodaba lakhe lwesihlobo sakhe esamupha imoto, saqede futhi sabuya sazoyilanda eseyilungisile. Kodwa-ke babukeli nani niyazi ukuthi anginawo amaningi, anginawo futhi amaningi. Bengicela-ke sinikeleni khona, sike siyomuzwa ukuthi ukhala ngani. Gugu. Yebo, khona manje. Okay. Niyaphila bafethu. Siyaphila Siyabonga ukuhlonipha. Yebo. Sizaba ngaphansi kohlelo lethu Umgwazelo. Baba sesihambe seze safika-ke lapho. Besacela-ke ukuthi usibekele kabanzi nje ngawo, noma siqale nje, qale chaza uyichaze kubalaleli igama nesibongo kanjalo kanjalo. Igama nguLinda wakwaMahlangu. Ukuhlala ngikhona la eVale ekhaya. Ngiyafika njani ngani? Sikhona, hhayi, namhlanje sesize safika-ke lapho. Besacela baba usindlalele lonke nje udaba, usibekele from start kuze lifike la selifike khona namhlanje. Ufike ngaqala ngokutaba noma igama nesibongo. Ya, nje igama nesibongo konke nje. Linda wakwaMahlala. Ukuhlala ngikhona la eVale 2 ekhaya ngisempela. Idaba lwami ngize ngibala ngisenda imeseji ngisendela Umgwazelwa ngokusizwa abanye-ke ngenamba ngoba nginenkinga. Ukusizwa abanye ngenamba. Okusho ukuthi abangitshela ukuthi kunabantu abanosizo kanje yabo njengomgazelo base bangitholela inamba engikwazi ukuthi ngixhumane naye kuyona. Okay. Yebo. Ngobe nginenkinga la ngumuntu kade ethutha iy'ngane ngemoto yomunye ubaba, kusho ukuthi yaney'nkinga-ke leyo moto, zasala iy'ngane zingasenamoto. Ngase ngahamba ngifuna imoto engizoyithenga. Okusho ukuthi buwumalume. Yeah. Okay. Ekubeni umalume iy'ngane azisenayo imoto ngoba le kade ngiyisebenzisa sekufanele ukuthi yenze umsebenzi wayo iphume ngala kumalume. Ngihamba ngifuna imoto, ngase ngiyalelwa omunye umfana wangasekhaya impela wakwaHlobo. Wena ngokusuka usuka Empela? Yebo. Okay. Lo mfana ubesakhela ngaphezulu, hhayi, xhumane nomfana athi imoto ikhona kodwa ifile. Ngihamba ngoyibona afika ngithathe kuMgqibelo sihambe siye kwakhe, fike ngiyibona imoto, hhayi, i-right. Kodwa ifile nje ihleli phansi nangamasondo yonke kwanjena yonke into iphelile. Athi ngiyithathe ngithi imoto kenzekani, ngiyithathe. Ngingakayikhandi afike la, afika afuna unkosikazi. Ukuthi nawe ukhona basenza kuyena, le moto le ngiyanika yona. Khandeni nivuke ngiyanivusa. Khona nizokwazi ukuthi ngigcine ngithole ikhwanjana. Ngithengele ikhwanjana. Akusekho mali angeke ngiyidinga mina. Okay. Le nto yenzeka kumuphi unyaka? Ngonyaka odluli, kwakuwu-February 3 if I'm not mistaken, ngo-2023. Ngifika kuyena ngizoze ngibuye ngibuye nayo imoto ngalowo February. Okay. Ngizame-ke ukuyikhanda, unkosikazi azangizame-ke naye ahamba ayofuna imali ngumuntu ongakwazi ukuthi athole imali ebhenki. Seyithola imali ebhenki siyikhande imoto siqede sithi nya, sengomasondo injini siqale phasi ngoba imali engicabanga ukuthi sayi-waste-a lapha ila ko-38 something thousand. Okay. After that-ke imoto sekufuna isebenze ngithi hhayi futhi kuzobuya le mali yamama ngikwazi ukupenda imoto sengi-right kodwa ngingakashintshi kodwa amaphepha yonke into usenginikile. Okay. Wabuya one day
July 2024 Yeah. wabuya. Wona lo nyaka. 2024 wona lo nyaka. 2024 yilo. Kodwa yena ukubuya kwakhe wabuya ngoJulayi kuwona 2023. Oh, last year. Yes. Okay. NgoJulayi kuvaliwe iy'kole lezi zizovuma iy'kole, iy'ngane sezingayi-transport zizovuma. Athi inkinga imoto bengakayikhiphi yena egameni lakhe, useboshwe uSantaco no-association wangakubo wasempenzi. Okay. So usefike wahlawula imali engango-25,000 bathe imoto akayimise. Okay. Ngoba ikabuyele egameni lami, bazobiza mina naye before kuvulwe iy'kole. Imoto athi uyayithatha base ngithi ishiye ngalana kuthiwe uma kuyabonakala emgaqweni uzodatshula iy'tifiketi zakhe. Njengomuntu wangasemakhaya-ke kumele sixoxe kahle naye ngimnikeze. Imali wena umnika imoto Ukuthi iyoma laphaya ngithini sibiza uSantaco before izikole zivulwe iyoma kuphi kwakhe. Hayibo. Ngoba manje uthena make yabonakala ihamba kuzohlawuliswa yena. Imali ilungiswa ukwena. Yebo, Imoto isiyahamba. yebo. Kwase kwathi kumele uyithathe uyoyipaka kwakhe, hhayi la kuwena. Ngoba uma ngabe ngiyipaka la ngizosuke ngihambe ngayo base yena edatshulelwe izitifiketi. Kanti bathe ingahambi bengakangibizi mina sinaye kaSantaco. Ima-ke i-change of ownership bese niyenzile. Bengakashintshwa i-ownership. Ngoba bengisayilungisa-ke ngisenza zonke izinto lezi ukuthi ibe right nayo engajahe ownership. Wayethe nje uma ngabe sengifuna ukuthi i-ownership ngiyithinte. Okay, hhayi awusiqhubekele nestori. Ngithi kulungile awuyithathe-ke ngoba kona ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale nemoto iphila ngingahambi ngayo. Ahambe-ke kanjalo, angiboni sekuzovulwa izikole basethe nizongikhulumela nosibari wakhe onekhwalithi sami elihleli. Ngiyalazi-ke nami lasibari wakhe, hhayi mase kuvulwa iy'kole sengithi athi angifonele usibari wakhe manje yena ubhizi ukude umuntu obuya drayiva ama-truck. Angifonele usibari wakhe, usibari wakhe manje ingane yakhe seyithole iy'ngane. Hhayi ngizame ukukhuluma nomunye umama angitshele-ke eyakhe ngesikhashanyana mase sengizwa ngomunye umzala wami ethi, hawu usekutshele uqanda ukuthi imoto seyigqokile. Hhayi bengakangitsheli base ngifonela-ke mina ngithi mina ngeke ngoba imoto bathi isamile, kunemoto engiyitholayo ngicela ukukhipha i-enjini yami namathayile nje wonke ngoba ngeke sengiwathenge kwemina. Nezinto eziphilayo ngizifake kule ngoba ifile. Yila kwasuka khona inkinga-ke manje. Wathi akekho kwakhe ngathi mina ngoba ngiyazi kwakho nonkosikazi wakho uyangazi ngizohamba mina. Ngifike ngikhiphe loko siyishiye leya ngoba uSantaco unenkinga nayo sengibuye nayo. Yila saqala khona-ke ingxabano. Ngoba manje useyabona ngiyambamba ngathi ngisuka ngazomtshela ngathi hhayi ngizwa ukuthi imoto uyigqokile. Wathi hhayi ngizokukhokhela imali yakho ngalo ngiyake ngimfuna. Wathi kwagcina sengibikela nabafowabo abadala. Base bathi bona hhayi kunokuthi silwe ngoba kukhona nobuhlobo obukhona angimfake enkantolo. Naye soke sithi ukuma. Kwathi sekusuka wangifonela ebusuku kwakuyisonto. Wafona ngesonto ebusuku kwakoshaya o-10. Hhayi ngivuke ngibambe ucingo. Ayikho-ke inhlamba engangithuki ngayo. Ngihambela kuyena ngesichaka ukuthi ngayikhanda imoto akusho ukuthi leyo mali ngamsula yena ngayiletha leyo mali manje futhi uma ngabe kunokuthi ngifuna ukumbona ukuthi uwubani, kwamanje uzofika lapha azongibulala. Hawu sengenzeni manje athi hhayi ngizokudubula ngizoyenza kuwena. Angithi mina kulungile ngisendlini ngizongifica khona. Ngahlala kwakhe nje. Kwangafika kwadlula kwakuyisonto ngoMsombuluko kwathi ngoLwesithathu ngezwa sengithola i-call ngomunye futhi wangasemakhaya. Awuzwile yini ukuthi uqanda uboshiwe? Yini? Ebusuku ngesonto izintathazo zangalo isonto kade ngithuka. Kudubula umuntu e-Ashdown. Akade bemvimbile emgaqweni futhi bezohamba kanti kuney'moto ezipakile bazokhipha isibhamu sakhe. Ngenkathi leso sikhathi wayeza la kuthi. Lokhu kungangigcina lokho-ke ngaze ngaya enkantolo ngamhambisela amaphepha. Saqala samhambisela namaphoyisa asePlesisleya. Umuntu ozoza enkantolo wangeza. Ngaphinda ngawahambisa no-sheriff wangeza. Kuthe sisuka-ke wadisaphiya nasemzini wakhe akusekho muntu wangabe esatholakala. Ngaze ngamthola enkantolo futhi naye ezihambela nami ngithi awunanga. Biza u-sheriff bamsenda futhi enye incwadi. Kaze azenze kuze kube yimanje. Okay.
amaphepha wona la akhombisayo ukuthi emoto. nama-payment nento epruvayo ukuthi wamkhokhela, wamnika imali noma wayilungisa imoto. Kukhona Khona amasliphu nje, akhona amasliphu noma ingaphelele amangidala sabonakala ngaphandle. Wabeka amasliphu ngiwabekela ukuthi uma ngabe kulokhunye ufuna ukwazi ukuthi ngiyaphelele imoto ngiyisebenze imali engakanani. Okay, the time ekunika yena imoto wakunika nani? Wanginikeza imoto-ke nalamaphepha. Lawa wasenkantolo lawa wasenkantolo wanginikeza nalamaphepha. Ayikho nje la i-logbook. Kodwa izinto ayenginikeze zona ngoba lapha kukhona amadiski-ke kodwa lawa engawaxebula kuyona. Lapha kwase kukhona la madiski NIM. Okay. La amaphepha omthelo la baba, i-logbook ayikho. Ayikho i-logbook. Ayenginikeze Okay, hhayi, ngaqhubeka usibonise lokho okunye. lawa-ke lawa asenkantolo la. Okay. Inkantolo leka small claim court ngoba ngoba sihamba lezi. Okay, kwagcina kuthiwe ne-small claim court the time. Bagcine-ke small claim court-ke bethi ngoba akafiki akube yimina engimfunayo. Okay. Uma ngimthola ngimbe enkantolo noma ngibafonele. Okay. So manje angikwazi ukumfuna, ngizomfuna kanjani? Ngoba manje ukuhlangana kwami naye uzoba yimpi yena. Kanti manje angiyena umuntu othanda ukupholisa izandla nokulwa nje njalo. Ngoba bese into ethatha engathi iqale kahle kanti yena uyazi ukuthi ufuna ukungigebenga. Okay. E-small claim court igama abalikhipha elokugcina lakuthini? Mhlambe for kuma-refunds kwezinto zakho. Bagcina bethi funa yena-ke mase ngumthola angikhokhele le mali. Abagcina bena bethe bayayifuna babeyidayela engango-20,000. Wena wawuspende malini? Ngangispende imali ngangiphansi ukubala nje iziliphu ezazikhona ngoba nenkantolo yayithangile nazo zonke iziliphu zazisho 38,000 angisazi malini. Inkantolo yathi small claim court ba-claim imali enga-20 kuya phansi. Okay. Magistrate court bathi 100 kuya phezulu. Ngase ngasesenta-ke ngagcina sengibuyele ukuthi-ke akanginikeze 20. Okay. Basibathi-ke small claim court-ke lo 20-ke wona okufuna nginikeze wona ney'ndleko zika-sheriff. Lezi kade ngiyikhokha ka-sheriff ngiyikhokha uyena. Okay. Okwazi ukugcina-ke ngingamtholanga kuze kube manje. Yena ubuthe uhlalaphi ngokokuhlala? Yena mengabe efikile usefikele ekhaya kube empela. Ngokuhlala kangazi eThekwini ixuphile eThekwini la kuthiwa uqashe khona kodwa akekho ongeshoyo amaziyo. Ngoba nami mangibuza kwabanye basho le ndaba yama-truck ufika adrayive le abuye adrayive le. Umuntu ongahlali ndawonye. Okay, angithi inkantolo khona incwadi onikwa yona ekuthiwa hamba uyiseva umuntu lo enenkinga naye. Wena khona incwadi wakwayisa kuyena kumele ayisayine? Kwakufanele ngifike ngiyishiye kuyena phakathi-ke ngoba lezi ezinye zakuhamba ngamaphoyisa le kwakweyami kweyakhe. Okay. Ekafike ngayishiya kubo kwathiwa uyitholile kodwa futhi akukho akwenzeka kwalokho. Azange akufonele? Azange angifonele, azange azenze lutho ngoba nalezi kade simhambisela zona nawo amaphoyisa no-sheriff zonke azange wayezithatha kodwa angizise enkantolo. Okay. Ayikho So thina ufuna sikusize ngani baba? mhlawumbe into engiyicela kunina ukuthi angibuyisele-ke noma no-20 kade ngangifuna enkantolo ngoba inkantolo yathi ngeke ikwazi ifune yonke le mali. Okay. Ngoba bona bakwazi uku-claim-a kusukela 20 kuya phasi, laba abanye bakwazi uku-claim-a ku-100 kuya phezulu. Okay. So mina bese ngikhalela ukuthi akubuye le mali yami engikhande ngayo leya moto. Ayethe seyithathile wathi hhayi ubala leyo ngizokukhokhela imali. Imoto kwenzakalani ngayo? Wayithatha wayogcoba. Oh, ngalesi sikhathi siphi? NgoJulayi. Kusho ukuthi wayithatha ngoJulayi kumina ngizoyigcoba ngazo Agasti.
ngathi isonto lokuqala lakade Okay, masebenza. uzoyigcoba kanjani imoto asayipha wena? Futhi kona-ke ngazi nami ukuthi kwenzeka kanjani, kodwa phela ukuthi wayenayo yena lelo lungelo, kodwa mina wajike esethi, hhayi manje na wayekade vese nginike yona eseyibhalisile Ukuthi ukuthi izoyigoba. uzoyigcoba, khululeka imali yakho yonke ngizokunikeza. Mase sengitholile mina ukuthi seyigcobile ngoba wayengangitshelanga, kodwa mase sengitholile ukuthi wayigcoba, usethi uzonginikeza imali. Mase ngiloko ngiyilandela ngiloko ukuthi hhayi manje akwethi hhayi ngizofika lapha. Saya khona nonkosikazi sahlala lapha kwaMnyanto. Saya sayomfica laphaya, ngathi hhayi ngoba ngibhizi khona umsebenzi engizowenza la ekhaya, ngicela ukuthi ngifike kumina ngoLwesibili. Azange aphinde afike, ngaphinda ngacela omunye ubhuti nje umngani wami ngathi akangiphelezele, siye khona. Athi uma ngifika wathi unkosikazi akekho usemakhaya, khona u-driver wakhe angathi washonelwe, so yena uyodrayiva leyo khumbi, wayeselivini kulezo nsuku. Uyodrayiva uyobamba ikhumbi ngoba u-driver akekho. Ngimfonele alibambe ucingo, ngithi ngikwakho. Abese etheni ungalokothi uze uyiphathe indaba yokuthi imoto leyana eyami lapho nkosikazi, ukuthi ngeyakho. Ngithi mina hawu kanjani? Athi ngikwazi kwethu sobabili ungamtsheli unkosikazi. Ngithi ngakho-ke abuze unkosikazi kwezinye base ngiyamtshela wanginikeza imoto kanje kanje kanje. Asethi unkosikazi hhayi angikwazi-ke lokho. Uyakwazi-ke yena ikona nawe ethi ngingakutsheli ngoba yena wathi, sekusho unkosikazi. Unkosikazi wathi mina wena imoto ukunikeza imoto ngokade uyidonsa nje uyihambisa le, uyena ozoyikhanda yenze yonke into, wena uyasebenza ngayo. Wayilanda wathi hhayi phela kuvalwe izikole. Kwathi kuvulwa izikole wathi uyiletha kuwena, ngiyacaba uma ukuthi ayikho kuwena, kusho unkosikazi wakhe. Ngathi mina ayikho-ke mina kuthiwa wayigcoba. Wathi ngeke ngigcobe imoto la ekhaya singenakudla futhi, ethi namakhumbi ayakhokha lawa akhona, kodwa wena wagcoba imoto kwaba imali. Ngithi angazi basho 170 something. Wathi hhayi ayikho leyonto. Mina yabo kwangathi manje unkosikazi mina ngizovala yena unkosikazi ngizomthipazisa ukuthi hhayi khululeka imoto kanje kanje. Wathi kwamali yemoto ulokhu ethi nje hhayi wena uyayithatha uyifake ebhenki manje akakwazi ukuyikhipha ukuze phela siyibone ingane neyingane. Wena uma usungitshela ukuthi iyagcotshwa imoto angikwazi lokho. Sihleli endlini enje engenasofa engaqedi ukwakhiwa, buka nje kusaplastelwa akukapendwa akwenziwa lutho. Wangitshengisa into eyinengi imali engalapho ngakwenza ngathi angazi yilokho. Yena wathi sizohlangana erenki, ngahlala erenki yasempendeni. Ngabuya ngo-4 futhi nakhona kwase ngibuza komunye ukuthi hayi bo, kuthiwa uyalayisha, uthe uyalayisha ngani bani bani, kodwa hhayi uthatha ikhumbi lenye wayinikeza umfana, wathatha le yathi izohamba umfana ekade izosiya empendeni eThekwini, uhambe ngayo. Emva kwaloko akazange asalibamba-ke ucingo lwami, wazi waqhamuka ngoba eseyi-2 ebusuku. Emva kwaloko akuphindanga futhi alibambe ucingo lwami. Kunaloko ngangithi uma ngimfonela ngenye inamba angayazi alibambe, makezwa ukuthi imina ngathi inethiwekhi lana angikuvi, inethiwekhi lana alivale. Sagcina nje kanjalo-ke thina, ngoba noma ngibona uma ngabe ey'ngane emakhaya uma ngizwa ngathi eyi usafuna ukubona mina sixoxe manje ukuthi hhayi kunephutha elenzeka. Hhayi mtsheleni phela angifonele nginayo inamba, ngoba uma ngimfonela akalibambi ucingo ngoba ngike ngafonela umfowabo ngambona ngoJuni lo nyaka. Kanye kunenkinga ekanje kanje kanti wathi nje khululeka leyo nkinga yenu ngiyayazi funa izolungiswa yimina, wena yeka phansi. Ngoba ukuyilungisa kwakho mhlawumbe izongahambi kahle ngizoyilungisa mina mase ngibuyela kuwena. Ngize ngamfonela ngoMgqibelo lo odlule uNkanye wathi uzoyilungisa inkinga, ngibona kuhamba isikhathi. Hhayi manje nami sengivuke ngabuyela emsebenzini, le ndoda siyakhetshana na. Ngathi manje mina ngenze njani phela ngoba ngama, ngoba ngithembe wena ukuthi uthe wena angiyeke uzoyilungisa. Wathi hhayi usazoza uma embona, yabona ukuthi nabo bantu hhathi ngoba bengabonani, bayabonana nje kusadlalwa nje kanjalo. Wena awuboni ukuthi lento yakho ukuthi ekugcineni iyogcine ikufake ekutheni impilo yakho ibe sebungozini? Already ngicabanga ukuthi isebungozini impilo yami ngoba phela wangitshela lowo muntu. Wahamba wovula i-protection order. Into eyenza ngingayi-ke neyangikhohlisa ngithi manje ngaleso sikhathi ngangisebhizi nenkantolo, enkantolo kodwa ngafika ngasho ngathi manje lo muntu uthi, kwathiwa hhayi uyakusabisa. Ngathi okay kulungile uyangidlalisa kodwa usekwenzile nje ngoba
Uma ngingaphosi ngalo langa kusho wayeza kumina waphazanyiswa yilaba. Kushuthi mhlambe khona something eyathikazisa indlela yakhe. Indlela yakhe bese yayifuna inqamule la abulala khona umuntu ukuze ifike kumina. So wakugcina laphayana-ke waboshwa-ke, waboshwa insukanyana, waphuma wahamba. Kodwa yena uyazi ukuthi kwasekukhuleni kwethu kade ekhuliswa yithina. So angangishaya mhlambe-ke nizomzuma ngesibhamu nangani nangani, kodwa nje hhayi, angimboni engaqhamuka nesiqondane kanje khona mhlawumbe angakwenza noma kanjani. Ngokungizuma angangizuma. Kodwa Ukuthumela abantu phela yinginayo imali. kodwa baba, kumele nawe uyi-protect-e somewhere somehow, yabo, ngokuthi at least yize noma kungeke kube ngakanani, uhambe nawe uyovula i-protection order against yena, yabo, ukuze nawe uma kwenzeka kuba khona into ayenzayo mhlawumbe ngasese, ube unalo into nawe ezokuvikela, noma babe nolwazi lokuthi okay, njengoba sekwenzeka into ethize nje yenzeke ngoba. Kodwa-ke njengoba sekufike thina sesizama-ke ukuthi-ke sihambe sithathe siyokuvulisa i-protection order against yena. Kodwa yena sizama ukuthi simfune simthole. Ngingajabula uma kungaba njalo ngoba impela eyi, ngikade yabona nanonkosikazi siyazona phela ngoba unkosikazi. Uma kube mhlawumbe kuthiwa intombi le engihleli nayo ngabe ngoba iyona eyakwazi ukuyongena laphaya ngitholele le mali. So uma siyitholile le mali ngayisebenzisa mina as umuntu ozokhipha imoto uma isebenza ngilokhu Umsebenzi womunjani? Umsebenzi ngagcina ngiqashe iy'moto zabantu namanje mhlawumbe khona ikhonto lokuzongidla ngaphansi ngizazi. Lo munye umfana-ke angitshele-ke lona siyamazi. Wangitshele-ke lona-ke naye kusashaya ikhambu, wayithola-ke ikhambu ngoba bese kuyabhalwa khona ngithathelile lezo ngane. Nazo sezincane ngoba phela zaphuma ey'ningi isikwele singasekho, zangena kwikhonto. Lashaya ikhambu ngisalinde umfana manje uyasebenza ukuthi uma kahle ngoLwey'hlanu njenga ngakusasa ngizophuma sekuphuma u-one angasafika azongisiza ukuthi ngifake ikhambu lidume la. Manje iyona nami anginawo Ntombi umsebenzi engingawenza. Iyona into oy'philisa ngayo. Yeah. Okay. Kodwa ubudlelwane bakho nomama abuzange buyimoshe le nto le. Kubuye kube ngathi buyangimosha kwesinye isikhathi, especially uma ngabe kuthiwa mhlawumbe kuphele iy'nyanga. Angithi phela manje naye esethi uyabheka lapha sebethathile. Njengoba beyithathile imali lapha kuyena, ayikho kumina ezoyokhresha lapha ngendlela esasikhulume ngayo phela. Wena ngiphathele ngizothi imoto uma isebenza futhi naye ekubona lokho. Nayi imoto, sikhuluma ngento ela. Useshilo lo muntu washo phambi kwakhe. Ngoba wazi ukuthi ngangingakukholwa mina. Uma uthi ubuye wathi ungakuselokhu ukudla kodwa ngize ngakholwa ngoba sekusholo ngizohamba ngoba wayesefikile wafika la. Suka le ngiyodrayiva wenza la ngibona ukuthi sesangweni uma ngiphuma umama ukhona ngathi ukhona ngakhuluma naye. Ukuze akwazi-ke nomama ukukhuthaza naye ayongithathela sigcwalisele sikwazi ukuyokhutha. Ngayeka ukukhanda ngoba ngiyakive ngisho nama nangemali ngangizokhandela nayo. Lona elokhandela ngikhandele ezosebenza iyobe isikhanda. Iyobe isikhanda le. Ngoba lihlangene nalo manje. Okay, siyakuzwa baba ukuthi ukhala ngani. Hhayi, ake ulishiye phezu kwezandla zethu sike sibonge nathi ukuthi sokwenza kanjani. Yebo. Hhayi, sibonge. Okay, ngivela nje mhlawumbe ukuthi-ke Hhayi, siyasiza.